sanibona emakhaya. Okhulumayo udokotela Lucifer. Bafowethu ngisasho namanje. Angesabi futhi angixolisi. Namhlanje ngithe angizokhuluma ngetopic esithe ukugxekeka kakhulu kubantu na social media nje, ikakhulukazi kulabantu laba besimanje noma abantu abathema bekhula bangathola ulwazi ngezinto zethongo. Sizwile kakhulu bekhuluma abanye kwabafundisi kanjalo abanye kuyizangoma nezinyanga benama opinion noma benembono eyahlukahlukene ngale topic. Kunento ke ethayibe umbuzo omkhulu ukuthi kwenziwa yini na ukuthi kutholakala ukuthi wonke umuntu manje uma eke wathi ukugula kancane noma waba nezinkinga abhekana nazo eziqondene nomsamo noma eziqondene nempilo yakhe, ngoba uma kwenzeka noma ngenkathi kwenzeka ukuthi umuntu abhekane nezinkinga kuba inkinga eziqondene naye, bese kuba ukuthi kumese phuma ehamba eyothola ulwazi noma eyocinga ngokwempilo yakhe, kutholakala ukuthi lo muntu lo usenyathelwe yithongo, usehlezwe yithongo ngendlela eselihlezi ngayo, selifuna okuningi kuyena akahambe aye edlozini, ekugcina sekuphoqa ukuthi umuntu sekufanele ukuthi adle izinkamba. Ngike ngakubalula kakhulu kwezinye zezinhlelo ekuthenini kuyenzeka ukuthi abantu uma bebizwa yithongo noma kufanele ukuthi bedle inkamba, kuyehlukana, iziphiwo zabantu kayifani. Omunye umuntu uyethi mephuma ethongweni athwasise abantu kakhulu, omunye athi mayiphuma ethongweni abe inyanga qobo ukuthi yena lapha abantu, umuntu maye nesifo abhekene naso ubhekana nalokho. Omunye athi mayephuma abe umuntu ohlolayo kakhulu, kufika abantu bezobheka izinto zabo bebamba ulayini abaningi, uphiwe kakhulu ekuthenini akwazi ukubona okungale. Iziphiwo zabantu ke ayifani, akuvamile ukuthi umuntu athi mayephuma ethongweni akubambe konke, kodwa ke kuye kwenzeka uma sekuthe kwahamba isikhathi ekuleyo mkhakha noma ekulowo mkhakha lowo. Ithi ke into kwenziwa yini na ukuthola ukuthi zonke izingane zanamhlanje, bonke abantu namhlanje ngisho nakuma office places uthola ukuthi abantu sebethwasile, abantu bayathwasa. Ngokwami ngendlela engibona ngayo, kuthe uma bakwethu sibuyele emuva sibuka ukuthi abantu bake babambeka kakhulu bebanjwa isimo esithe safika kulelizwe. Uma kufika belungu bacindezela abantu, kwashintsha izinto, kwashintsha nezindlela zokuphila. Batheke abantu uma bebanjwa yilolo cindezelo, wonke umuntu obese kwenzeka ekhanda lakho bethi mayephupha noma efisela ingane yakhe ayibone ehlala ejardini elikhulu ephila impilo yesilungu. Lokho ke kuthe uma kwenzeka kwase kulimaza kakhulu abantu, kodwa ngoba bekunezinhlelo futhi ezokuthi abantu abathatha umbuso bawubuyisele kibo, bebengeke bawuthathe, bathi mabewuthatha ubuyele emandulo kuphilwe ngendlela kwakuphilwa ngayo, ngoba belungu basebethe mabefika bashintsha zonke izinto nendlela yokuphila ngaleso sikhathi. Kwaba ukuthi into ezokwazi ukuthi isisize umuntu omnyama ukuze akwazi ukubuyela esihlalweni sakhe noma abuyele embusweni, kufanele ukuthi abambe imfundo. Uma abantu bethatha imfundo, kube nakho ukuthi kushintshe ngisho ne-mindset nangendlela yokuphila emakhaya, abantu baliflathele ithongo. Lokho ke imiphumela yakho yikho lokho esikubonayo namhlanje, uthola ukuthi abantu abasawazi umsamo. Uma ukhuluma ngomsamo umuntu ubona kahle ukuthi umbuyisele emuva, nalento omtshena ngayo ukuhlupheka, ngoba sithe masikhula sibuka abantu abelaphayo noma sibuka izangoma, ubungafisi ukuba isangoma noma ubungafisi ukuba inyanga ngenxa
yokuthi lo muntu uthi mombuka umbone njengomuntu ocindezeleke kakhulu noma ophila impilo ephansi ngendlela yesimanga. Lokho-ke kukwenzile noma kulakhile ucindezelo ekuthenini intsha noma abantu besimanje bathi mabebuka bengafisi ukuba yilokho, befise lokhuya okwesilungu. Ithi-ke into uma lokho sekubuya namhlanje ngendlela esekubuya ngayo ethongweni, selibuya ithongo licindezela manje intsha ngenxa yokuthi kufanele ukuthi umuntu omnyama abuyele emasikweni akhe noma abuyele emuva la ephuma khona ngenxa yey'nkinga esesithe sabhekana nazo kwela namhlanje. Kwaphoqeleka-ke ukuthi abantu abenze lokhu abakwenzayo. Akwenziwa-ke umuntu, akwenziwa isandla somuntu. Umuntu akaphoqwa ukuthi aye ethongweni, kufika kuyena enhliziyweni yakhe ukuthi akahambe ukwenza lokho ngenxa yey'nkinga asuke esebhekene nazo. Ngicabanga ukuthi bafowethu uma kukhona ongakuzwisisi lokhu kahle, usengabuyela emuva ayobuza ugogo, abuze umama, abuze umkhulu noma abuze ubaba kulabo bantu laba abakhona emndenini wakhe, ngoba umlando olandekelayo noma olandelelekayo ongawufica ngisho nasey'ncwadini. Ngithi-ke mina ngenxa yohlupheko umuntu omnyama aphuma kulona, kwenzekile ukuthi agcine seflathela umsamo. Lokho kuyicala-ke emsamo, kuyicala esigodlweni ngisho nasemakhosini, kuyinto ngisho amakhosi namhlanje alwela ukuthi yenzeke. Umuntu omnyama akabuyele emasikweni akhe, umuntu omnyama akabuyele ekhaya, ngoba iy'ndlela zokuphila namhlanje sezibucayi kakhulu, sezinzima kakhulu. So impi ayiliwa amakhosi kuphela, iliwa nayithongo ngenhloso yokuthi umuntu omnyama akabuyele emuva. Ngicabanga ukuthi-ke uma sifunde ey'ncwadini zomlando noma sibuka abantu abasiphethe, sizwile kakhulu besixwayisa ukuthi kufanele ukuthi sibambe lokhu esikutholile ebelungwini okuyimfundo, kodwa singakhohlwa ukuthi sibuyaphi, ngoba uma sihlanganisa lokujula lokhu kokubili, ayikho bafowethu indlela abangasihlula ngayo, ayikho indlela bafowethu abangasicindezela ngayo, ngoba sobe sikuphethe kokubili bona bephethe okukodwa. Yebo, angale kubalulekile kakhulu ukuthi intsha ifunde khona singasali kakhulu, singasalele emuva, ngoba ucindezelo oluningi esilitholayo silithola ngenxa yokuthi ulwazi asinalo, kanti vele indlela yokuphila esishintshile. Kodwa kubaluleke kakhulu ukuthi singakhohlwa ukuthi sobani, sibuyaphi. Lokho kuyosisiza kusasa. Ukudlula-ke nje bafowethu, kunento ethi ayenzeke ku-social media noma ngeke ngisangena kakhulu, esiphoxa kakhulu emkhakheni wobunyanga, ngoba sibuka abantu abadala, sibuka obaba abadala, abantu engicabanga ukuthi intsha ibukela kubona nangokuyiphatha nangokwenza, kodwa into asebeyenza manje abasalapha abantu, sebechomelana ngey'mali, sebechomelana ngokwazi nokuthi babuyaphi. Leyo nto bafowethu ngicabanga ukuthi isiphoxa kakhulu ebunyangeni. Amakhosi ayalwa, endlunkulu bayalwa, ngayo yonke indlela ukuthi intsha ayibuyele emasikweni, kodwa lokho enikwenzayo senilimaza intsha uma inibuka ku-social media nibhizi nilwa nodwa, niyizinyanga nixabana nodwa. Lokho ngicabanga ukuthi kubi kakhulu, kodwa akasazi ngoba sasengekho bafowethu, sesiyozwa ngani ukuthi iyophelelaphi. Sibonge, ngicela ukuthi-ke bafowethu abantu abaqhubeke balandele i-channel ka-Lucifer, abantu abaqhubeke basapothe, bafike esigodlweni. Kusenjalo bafowethu, ziseyiningi izinto ngisazoyihlela kahle ngiyilandelanise. Bengithi nje angidlule kule topic ngoba kuyinto ethe yangithinta kakhulu, ngiyibuka isikhathi eside, kodwa-ke kunezinye iy'nhlelo esifisa ukuzenza ngenhloso, ngoba inhloso iyodwa ukuthi intsha, abantu abakuma-university
abantu corporate world abasilandele, ababuye beze kithi bezothola ulwazi, bethola ukusizakala, bayeke ukubhekana ney'nkinga ababhekene nazo, ngoba ekugcineni kosuku uthola ukuthi umuntu mase kumxakile engasazi ukuthi fanele itheyiphi bese thatha intambo ey'bulale noma ey'hege. So ngicela ukuthi abantu bafowethu, don't turn a blind eye kulolu lwazi, lubaluleke kakhulu. Abantu abafike esigodlweni isixoxe. Ukuhlola bafowethu kuyi-1000 uma ufike esigodlweni uzohlola. Uma ufuna sixoxe ngoba iy'nkinga zakho uyazazi, vele angiyazi into osuke ufuna ukuthi ngizokuhlolela yona ngoba iy'nkinga zakho uyazazi, uletha u-500 uhlale phansi sixoxe sibonisane. Umuntu uma ebhekene ney'nkinga abhekene nazo, isekhaya, isemsebenzini, ey'ntweni zakhe, uzama ukwakha umuzi wakheki, ubone izinto zakhe zonke zimphendukela ngisho nasemsebenzini, ngicela ukuthi uzame mfowethu ukuthi ufike, ngoba esikhathini esiningi esimene esinjalo mfowethu kusuke ukhula lokuwena emzimbeni. Kufanele ukuthi siqale sisuse lona, ungakaqali ukhomba abantu, qala uyinuke wena amakhwapha, uyibuza ukuthi ngabe konakelephi. Ngicela ukuthi-ke abantu bafike bafowethu, bazongithola kuleyo nombolo yami abayaziyo, 0724815291, 0724815291. Enye inombolo izobhalwa ngaphansi nizoyithola. Ngicela ukuthi-ke abantu bafowethu baxoxe, ungesabi, ungasabeli ekudeni. uLucifer uwumuntu, akukho okungaphezulu kwalokho, ngumuntu ophila nabantu. Ngiyathanda kakhulu ukuthi umuntu uma ebhekene nenkinga akhulume, sikwazi ukuthi sidlule kuyona ngoba konke komhlaba. Sibonge kakhulu.